Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngingokaNdlozi. Kudutshulwe kwafa iphoyisa lomkhandlu ngomgqibelo ebusuku liyobheka intombi Mlazi, umnomzana Xolani Cele, oneminyaka engu-40 ubudala okaJay Mlazi. Kubikwe ukuthi lesigameko senzeke ekhoneni lomgwaqo sokuthiwa leli phoyisa belingekho emsebenzini ngesikhathi lidutshulwa. Kubikwe ukuthi umufi behamba ngemoto yakhe iVW ebengenazo izinombolo elinde umaqondana wakhe. Kuphinde kwabikwa ukuthi owesifazane kuthe ubesathi uyangena emotweni ngesikhathi ebona wesilisa angamazi esondela ngasohlangothini lapho khona bekuhleli khona uCele ephethe isibhamu. Lo wesilisa uqale lapho washisa inhlamvu ebhekise kumufi. Owesifazane uthe uvula isicabha wabaleka wayocasha ngemuva kwemoto. Lo wesifazane uthe emva kokuthezwa ukuthi isibhamu sisithule ubese uyagijima wayofuna usizo emphakathini. Mbukeli, ngicela uveze uvo lwakho mayelana nalolu daba kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.